nina benkashana kamenze eyaphuza umlaza ngameva nina belembe leqamanya abalembe ngokukhalipha ngikhulekile kunina mina igama Xolano pastor weningi noma kungasho ukuthi pastor wezwe sibuyile esiyakwemukela kuyona ngichannel sizoletha ingosi yamaphupho ngiyathemba noma nginethemba elikhulu elithi uNkulunkulu ubhekile uNkulunkulu yakusebenzela uNkulunkulu wenza imanga empilweni yakho futhi ngalithemba lokuthi ukuthi umuntu okholelwa kuyithongo asithembe ukuthi ithongo lakho libhekile liyakukhanyisela futhi liyakusebenzela ngoba sikufunayo ukuthi abantu la bakholelwa khona bawubone umehluko wento abakholelwa kuyo bawubone umehluko wezinto ababeke ithemba labo kusona noma lemoya noma la suke bethembele nje khona sikhona ke la ukuletha nje amaphupho amabili amathathu nezincazelo zawo ukuze sikulekelele nawe ukuthi ke ube nalo ulwazi lwamaphupho ambalwa lawe sikulethela wona. Asibonge futhi sinconcoze kubantu abahlezi bengxenye yayo ichannel ngiyayikhulisa kuyasikhulisa kuyasikhuthaza nathi everyday masivuka kuyasikhuthaza kunabantu abasilandelayo ngaso sonke isikhathi sithi ngathi uNkulunkulu anganisiza anilonde anisikelele anipha amandla okuqhubeka nisilandele anisize kubona konke nikufisa empilweni zenu kwande la nithatha khona ama-data lawo enisuke nisibuka ngawo noma i-Wi-Fi lenisuke nisibuka ngayo uNkulunkulu alula isandla kutheni kube lula ukuthi niqhubeke nisibuke nisilandele ngoba nathi kuyasikhuthaza ukuthi kube nabantu esazi ukuthi bayasilandela esazi ukuthi i-content esisuke sibalethele yona iyabathokozisa bayakwazi ukuthi beyilandele asisenze nje qhubeka-ke ube ingxenye yomndeni uma ungaka-subscribe ungahamba usubscribe futhi ungahamba ubatshele nabanye abantu ukuthi abeze sibe ngumndeni sibe munye ngokuthi beze basubscribe basilandele babukele futhi benze iziphakamiso uma banazi iziphakamiso abathi no yazi uma unga-add 1 or 2 or 3 noma ungenza 1 or 2 or 3 hayi singathokoza siyozama ukuthi senze kanjalo ngoba esikwenzayo asizenzeli thina kodwa senzela nawe ukuthi silekelelane nawe uyangilekelela ngokungibuka nami ngikulekelele ngokuletha mhlawumbe i-content engicathi mhlawumbe ingakulekelela ngandlela thize direct or indirect asivele singene sigxile kona amaphupho asiqale la ngomuntu osuke ephupha umuntu ongasekho engcwatshwa lolu ke kuvama ukuthi kube uphawu olukhombisa ukuthi umoya walowo muntu loyo awugezwanga noma kulukhombisa ukuthi kunesidingo sokuthi kube nenhlambululo noma uphinde kube uphawu olusho ukuthi kunabantu abasebenzisa mhlawumbe xaba inhlabathi yethuna lakhe noma kungasho ukuthi kunabantu abacuya inhlabathi yethuna noma abagila imikhuba engemihle ethuneni. Sikhuluma ngomuntu ophupha la ehamba phakathi ehlathini ngenze kuyasiphupha la usiphupha uyadukuza ehlathini uphawu lolu elingavami lube luhle ngoba lukhuluma ke ngezinto zakho ukuthi izinto zakho azihambi kahle noma izinto zakho ziyamosakala noma likhomba ukuthwala kanzima empilweni futhi liphinde lusho ukuthi uzothutha noma uzofuduka la uhlala khona uye kwenye indawo kubekudala kanti uma umuntu ephupha ehambe endaweni emnyama uphawu olubi olusho ukuthi izinto zakhe azilungi noma zigeze ukulunga okwamanje kodwa ke sohamba ilume ukuhamba kwesikhathi. Sikhuluma ngomuntu ophupha ke ehamba emgwaqeni oyitiyela umgwaqo oyitharodi lolu ke uphawu oluhle oluvama ukuthi lusho ukuthi uzophumelela noma lisho ukuthi thokola themba amathunzi aseyokele kusho ukuthi uzophumelela kalula into osukuzenza kanti ke uma uphupha ukhamanzi nalo lolu uphawu oluvama ukuthi luveza kunesidingo senhlambuluko mhlawumbe kufanele uhlambuluke wena nabanye noma lusho ukuthi kunabantu kumele nivulelane isifuba nithelele amanzi kanti uma uphupha la amabhungane uphawu nalo olunye luhleke ingane yakwethu ngoba lubi lusho ukuthi kungenzeka luyamanisa nokuphanjanelwa komqondo ongenzeka kube uwe noma kube omunye umuntu ensondelene noma oyilungu lomndeni ongenzeka ukuthi igcine ingqondo ingasasebenzi kahle ongaba ke into epermanent noma into yesikhashana futhi ngoba ziningi izathu ezingaphazamisa ngokwengqondo kanti la uma uphupha iyicathulo ezintsha kuvame ukuthi ube uphawu olukhomba ukuthi umuntu onenhliziyo emnene unenhliziyo enhle futhi lukhomba ukuthi unesimo senhlanhla noma somnhlanhla onaso wena noma lukhomba ukuthi kungenzeka kube nesifo
emndenini noma ke ekhaya. Uma uphupha isicathulo esidabukile uphawu olubi olukhomba ukuthi kukhona ongahle ukuphathe kabi maduze, lusho ukuthi uzodumala noma uzophoxeka kungekudala. Kanti uma uphupha ukhulelwe uphawu olukhomba ukuthi kunendaba eyimfihlo okumele ikhulunywe ngawe noma kunesibusiso ozosithola kungekudala kukabili. Kanti futhi uma uphupha uphalaza uphawu olukhomba ukuthi kunenkulumo ekhulunyelwa ozoyikhuluma-ke engase-ke ikudalela amazinyo abushelelezi. Kungenzeka ube uvovo liyakhipha, ugcinisa ukukhipha nokubi ongahle kubange udweshu. Kanti uma uphupha kumlilo uphawu lolu lwenkulumo esazosuka embi, lingxabano futhi ulyasho nolaka lwabaphansi noma lukhomba ukuthi umuntu ogcwele i-anger, umuntu onentukuthelo futhi nama-anger issues lawo angase ephinde kudala umonakalo. Ingaba ku-relationship, ngaba abantu mhlawumbe ophila nabo, kodwa awubheke ukuthi mhlawumbe awunayo yini i-anger issue umlilo noma awubheke ukuthi azikho yini izinto engahle zikudonsele amanzi ngomsele. Kanti uma uphupha intuthu uphawu-ke olukhombisa-ke inkulumo engahle ibe khona kodwa-ke ithinta wena. Kodwa-ke futhi la kungasho ukuthi-ke kunabantu abahlangene ngawe abakwenzela-ke inguyazana, inkulumo engeyinhle. Kanti asikhulume ngomuntu ophupha endiza, uphawu olukhomba ukuthi unesithunywa noma unesiphiwo noma unamandla kamoya akhethekile. Kanti nangumuntu ethi uphupha izwi liyabanika, nalo lolu uyavama ukuthi ube uphawu oluhle noma kube futhi uphawu olubi kwesinye isikhathi, ngoba kuyavama ukuthi kusho ukuthi usuke wehlelwa yisithunywa noma usuke wembathwa noma wembathiswa amandla esithunywa, noma kwesinye isikhathi kungasho ulaka lwethongo noma-ke likamvelinqangi. Kungaya ngokwe-context yangaleso sikhathi ukuthi sokwenzakalani. Kungenzeka kunolaka, kunezinto ongazenzi kahle, ithongo lizama ukukukhuza noma ukukukhalima, noma umvelinqangi uyabona nangiphumisa nemsizamo ukukhalima, noma-ke uyembathiswa amandla kamoya. Kanti nangomuntu ethi la uphupha inkomo isesangweni, lapho ukusho-ke noma uphawu lusho ukuthi kunesidingo sokuthi kungeniswe ithongo ngaphakathi. Kanti uma uphupha inkomo zisegcekeni noma zingaphakathi kwesibaya, uphawu olukhomba ukuthi idalwa zingaphakathi kwekhaya noma ithongo likhona ngaphakathi kowamasango lawo ekhaya. Kanti uma uphupha ujahwa inkomo emnyama, uphawu olukhomba ukuthi ithongo lakho liphenduliwe noma ithongo selikufilathele noma-ke lilwa nawe uqobo. Kanti la asikhulume ngomuntu ophupha la ethi ujahwa inkomo emhlophe noma enibala, uphawu olukhomba ukuthi kungenzeka usujeziswa isidalo noma yithongo. Kukhona lapho ongahambisi kahle izinto, kungenzeka ukuthi-ke ukhona ungakwenzi ngendlela noma kufanele uyinuka amakhwapha ukubheka indlela ophila ngayo. Uma uphupha-ke inkomo zisentabeni, lolu kuvama ukuthi kube uphawu olukhomba ukuthi ithongo lingaphandle. Kungenzeka ithongo alihlanjululiwe noma ligeziwe noma lilungisiwe noma alingenisiwe ngokuphelele ngaphakathi kwamasango ekhaya. Kanti-ke uma uphupha inkomo noma inkomo zilwa, uphawu lolu uma uphupha-ke la inkomo zilwa, kuvamile ukuthi kube uphawu lokuthi kudingeka inhlambuluko kuxabene idalo noma kukhona abendele kwele mathongo bengatheleleni amanzi noma-ke kubangwa noma wena uqobo kubangwa-ke yidalwa. Kanti la umuntu uma ephupha ejahwa inkomo imkhiphe ngaphakathi kwekhaya, lolu phawu lukhomba ukuthi akayenwa wakuleso sibongo, ithongo limkhomba indlela noma liyamkhipha. Usho ukuthi awudingeki kulowo muzi ohlala kuwo njengamanje, awusiyini wakhona. Uma uphupha ukhumuka noma uphuma amazinyo, uphawu oluvame ukuveza ukuthi uzolahlekelwa into ebalekile noma igugu, noma uphawu futhi oluveza ukuthi kumele ulungise indaba yesibongo noma kungenzeka uzokwaliwa noma uzophelwa umsebenzi noma uzolahlekelwa ibhizinisi. Asiwabambe lapho amaphupho, sizokwazi ukuthi siqhubeke sikulethele amanye futhi ngokuhamba kwesikhathi. Mina ngigama uXolani Inoko, pastor weningi. Abanye bathi cha lo ulungile ukuthi kana upastor wezwe. Ibambe lapho ngena ukuthi makhohle ukusubscribe, inifisela koNkulunkulu nethola kini elilethele.